Ngiyajabula, Nkosi. Awube athi ngutshele nansi enye into. Abathi ukubone ma njoba ubunokubuka abantu abafundisi abasontayo. Abafundisi bathi nikela. The more unikela kakhulu, the more into zakho ziza. Bathi nikela kuze kube nepain oyizwayo. Mayingakababikho ipain enhlizweni yakho, usho kwanikela usadlala. Bathi abanye nikela ngomuzi, athi omunye nikela ngemonto yakho. So nawe mkhulu nje banike ebank imoto, khona into enkulu ezayo kuwe. Cha, ngiyabonga mkhulu. Manje ngisale ngikusendela malini? Wamalini ke namhlanje ukhosende okufanele ukuthi Hey, yabona nje abantu bangishayela labantu laba man. Hey. Eastern Cape, Limpopo. Hayi, akukho bathi la base Limpopo. Hello. Yenda barimini. Ah, rimatekwana. Abadrop. Mkhulu. Ngisende wamalini uphesenti namhlanje, khehle? Hayi baba, ya, wena ngoba mkhulu into zakho manje zizoqala kabusha, awuzukungibhadala manje ukhesende. Ngicela baba, yabona manje uqala phansi baba, fanele mawuqala ipage elisha delete lonke elidala. Njengoba usususile baba, mase ngena imali zakho baba, ila uzongibhadala khona. Okwamanje nje ake ngakucharge imali free of charge. Ngiyabonga mkhulu. Hey, hey, hayi khona. Ngiyabonga mkhulu, akukho nkinga mkhulu. Dankie baba. Yebo, wena Pet Mbatha. Baba, kunjani khehla? Ngiyaphila ndoda endala, kunjani? Hayi, akufani mkhulu. Dadewethu uyaphila phezulu. Bathi mkhulu phe kwabo siya December. Yemkhulu, izolo sike sadibana la. Sikhuluma ngobuchule balaba abantu ukuthi ama tricks wabo babheka izinto ezinjani. Yebo. Yebo. Emva kwalokho, ey, ngike ngayithola sengiyithola ama calls anyana akhala ngephalishi ukuthi sase sithela umatibhane wenhlabathi ekudleni kwabantu, senzani? Mkhulu, ngicela ukubonga mina. Eqinisweni abantu bahluphekile emhlabeni and uveze iside abantu.